Siyabingelela kubabukeli beSoshangane TV emakhaya. Babukele emakhaya. Sithe asivele namhlanje kuyisonto ekseni. Kade yagcina nababukeli. Sithe bakuvela lethuba leli njengoba sibuya kosebenza abantu emfundeni sathi hayi nali ithuba livela. Abantu abaningi basafutha leminyango bazokwenza nje ungajulile kakhulu, abanye bazozifuthela, abanye bazovala amacala kiwezigangeni kuyombiwa bayophalaza. Ophalazela abakhubale entabeni lapha bakhuluma ukuthi ukukhuluma abakufuni. Lamacala babekwa wona abafuni ezinkampanini, abanye ngokuhlukahlukene ngoba ziningi izimo ababhekene nazo. Sathi ayinali ithuba livela ake sivele la ewindini lasemsakazweni sizonivezela ukuthi ikuphi okhona esikuphethe kulomgodla wethu. La phambili kwami khona ababukeli abaningi ababa nokukhala kakhulu, abona ukuthi hayi indlela abakhala ngayo ikukabi. Bathi bafuna ukubona ubulongwe bendlovu. Futhi abanye mengazi ubulongwe ngoba phela sisuka endaweni engafani, amasimbi endlovu. Ubulongwe lobendlovu la kusukela kule yantilizi le sasisho yokuvikela ikhaya, esasibala iziqhwaga esifaka khona, sabala ukuthi sifaka nobulongwe bendlovu. Khona ababukeli abakhala kakhulu bathi hayi bacela ukubona lo bulongwe, bayafisa ukubaza ababazi hlobo nabo kubulongwe bendlovu. Ngibonke lo kubulongwe bendlovu. Yabo ukuthi into embi kanjani uma uyibuka, inamandla kakhulu lokho intelezini nakwezinye izinto ezahlukahlukene. Lo bulongwe bendlovu yibo lokho sibinikezwa nathi abantu abaphila la ekhaya, sibanikeza izinto zokuphila mase sithola ukuthi usebenza esiqiwini ngokuthi sisuke sesixoxa phela sejabulile naye senamile esekutholile ukuphila. Okuya solikhombisa kona mhlambe ngevideo ezayo sonikhombisa umboko wendlovu ukuthi uyanuka manje sawomisile lapha. Wona ungena kule bhande ke leli sasikhuluma ngalo umboko wendlovu. Le bhande sasikhuluma ngalo leli elisetshenziswa abantu abangamabodyguard nabantu abasebenza kule ndawo lezi kuphakanyiswa izandla njalo uthola ubuye ushawe babuye bakushaye. Lo mboko wendlovu yangena ke sesufake nalezi gangi lesi sasizibala nosuka sambe, kunenduku ethi usuka sambe. Le nduku ayisalima kakhulu ibhande ngombamba umuntu usuke nawe yomphosa la. Usuka sambe kuyangena nasekuthwebuleni, mawuthwebula umuntu oyisigango thakatha ufuna ukuthwebula idlozi usuke nalo uhambe nalo. Abantu abaningi abanye bayawugangisa babulala ngabanye abantu, babulala ngabantu usuka sambe. Abanye bawusebenzisa maybe yothwebula uthothwe lapha la ekhona mhlambe ushisa impepho ekhaya, ubiziwe ukuthi akazoshisa impepho. Usewenze ngobuqilo obuthize ngeke sabusho ngoba manje kube ngazi ukuthi khangasela ukuthi sifundisa abantu ukuthakatha, abantu basithethisa abanye ababukeli masibuye siphahluke ezinye izinto bathi hey ndoda ufundisa abantu ukuthakatha ezinye izinto ungayibali. Bakubawusebenzise lapho sonikhombisa umboko wendlovu. Yona unamandla, indlovu ikwazi ukuthi kubambe ngalo mboko kusho kuthiwa isilwane singakanani ishaye phasi ihlakaze isiqede. Le nduku esajula kakhulu ke le yebhande sayifaka wona umboko wendlovu. Izinto nje siyazithola kalula kulabo abasebenza eziqiwini lezi zokuthaka izinduku. Babukeli ke emakhaya singandi kakhulu ngokuhlaziya izinto. Naye enye induku enginiphathele yona emakhaya napho nabo. Le nduku lesisebenzisa kubantu othi umuthi awungisebenzeli nje wanekubona nje kunezibhidi phakathi kufakwe zonke imithwebulo nezigangi. Lento kunamandla titu sathana esihogweni lento le. Mawufikile sikuthelela kwebhodlelana uncane ongaka lokuncane kugcina umancishana masikuthelela lento. Lento le isetshenziswa yilabantu abathi umuthi awubasebenzeli, abathi hey mkhulu sengihambe kakhulu umuthi awungisebenzeli, andikubasebenzele kakhulu. Sikujabulele nathi sinamele lokho kubasebenzele kakhulu njengoba nesiphekesheli phakathi kwaleli ikhaya kuletha abantu abaningi kakhulu lento le. Yobani ukubona sekuhafu kade ugcwele kuningi kusekuncane manje. Kuya ngogoduka lento ngabuya nayo eZimbabwe lento. Lento kuyafutha, kuyageza, kuyaqhaqwa, uyakhulumisa ukhothe nalabo abatrader bakusebenzisa kakhulu. Yilaba
abenza nje ubuqili obuhlukahlukene bayakusebenzisa kakhulu, bayakuthanda nabadlali bamabhola. Njengoba nje kune specialist juke sehlaselwa nathi abadlali bamabhola sebetshelene. Setshele omunye owafika phakathi kwaleli khaya wasizakala. Thina ngokuthi asiyilandeli kakhulu lento yamabhola nabantu nje abakwizistatus kwimedia mina ngibazi isikhathi esiningi ngizwe sengitshela ukuthi hey mina mkhulu ngisebenza umsebenzi onje awungazi mina sengivezela izithombo umunye umbone ngemibhalo lemzimbeni amathathu lawa amaningi seyasho ukuthi udlalela liphi iqembu naye watshela umunye umngani wakhe. Bafike kakhulu abadlali bamabhola singinamele kakhulu lokho nathi sathokoza bafika abantu abakwistatus kwimedia benamile nabo ukuthi izinto ziyabasebenzela kakhulu. Singinamele lokho nje bangine special sisaqhubeka kodwa ke manje sekuya ngomtsha wendoda seziya ngogoduka izinto nenduku yobusoka bayijabulele kakhulu abantu ekona futhi ukusinamisa kakhulu ibasebenzele kakhulu. Abanye basuka negenge la ekhaya bathi bafuna iyo-test abahambisana nabo bafike bayitesta babuya bevuma bejabulile. Sathi hayi siyabonga makuthi madoda nizikhulumela nini ukuthi hayi iyapoka lento iyasebenza. Sithokozile kakhulu nangako konke lokho. Especially soqhamuka ngedala ewindini sizomemezela ukuthi hayi sesiyaphela ngoba nezinduku niyazibona ukuthi seziyagoduka. Wasenibona sikuveza okunye segoduka izona into ekade sasihlelele sona special ezazijule kakhulu seziya ngokugoduka. Mazi goduka ke sesiyovela le windini sisho ukuthi hayi special ke sesobika ukuthi hayi sesiphelile. Ikhona ke siphathele kona babukele emakhaya osukwini la namhlanje. Okunye sonibikela kona osukwini la namhlanje babukele emakhaya nezinduku lezi ezinye lezi enizaziyo ezinjengezinduku lezi njengeimbiza zama-ulcer, insizi zamalumbu, abantu abashawa ilumbu, labantu ababa nezinkwashu emzimbeni. Thothi uvuka ekseni ulenkwashu esayidini laka left elaka right uzwa nemthambo yezandla idoseke ngathi unyonyobelwa i-stroke. Zikhona insizi ezilwa nalo zozimo ezinjalo. Laba abanye uthothi isiso sigcwala umoya sibanga umsindo mephakathi kwabantu kodwa meyedwa kwenzeki yabona ukuthi into umoya othize uhamba nomoya omubi ufuna nje ukumhlukumeza. Lo zonduku zale omalombo zikhona nenduku zomhlume. Umhlumeke niyawazi babukele emakhaya inyama lezi eziphuma lapho okuzozo ngemumva ezihluma nje ziphume ngemumva. Abanye methu uya ngaphandle etoilet meqeda ukutoilet ethi uyasula kubuya kunegazi elincane kusayiwona umhlume. Unobungozi kubhlume umhlume mongumuntu oyindoda onjenganami ngoba ubuye ufailise nenduku. Induku ivuka mayithanda kwesinye isikhathi othi uyancela ngimama ikhathalele phakathi. Sithi asinikhumbuze ukuthi lezo nduku ke zisakhona zonke lezo zinduku nembiza zoshukela umvusankunzi usakhona. Ayikho duster lokho okugcoba la ngaphambili moza umuntu esifazane mase uyakiyeka uyabuza nje kuntshontshonga ngathi kuyancinza kancane ubuye ukuthuntuthe noma ugesi awuyinhlobo entambeni umshaya umuntu esifazane azasuza vume wonke amacala akhe. Kodwa ke leyo nduku leyo ifuna uyigcobe sewazi ukuthi uneshow ukuthi uzokunika lo mbele lo muntu esifazane awuzufika ushwebe. Izona ke induku ezikhona zahlukahlukene singabalalize lishone babukeli. Isikhathi sesidliwo nogwaja sizothola futhi ithuba sibuye sivele ewindini makube njalo.